ngala endlini yo. Athi ngaqaqa inyanga ngathi kulole inyanga nje irana ngibona amajitha nje. Dehle usuku lonke. Hlela endlini ngevuluza. Uyabona ke Dali namhlanje ungowani. Ungowami nje ngedwa sweet. Unini basanikhumbula. Owe master ngasamoyisi ukubamba nje senguthwara swili. Manje umza. Urums angithola ijita level. So nje uzounderstand. Angazigili nje. Angeke themba mina. Ngiyeza manje. Shap. Ay. Hi Rumza. Uya nje yazofika ngizokulala kumele ngipheke. Oh, we. Ayikho into ezongikhipha phandle nje namuhla. Umuntu uyalokho. Akaboleke. Uthi mina ngibekho futhi. Mina ngibekho busy. Urums. Awuyinani ngoba ayizolo ayinile. Hayi. Fridge, ani fridge. Fridge. Hayi ngibeyifuna. Umet. Ay, futhi iyekela ngifanana. Kodwa phela asela ne-practice. Hayi khona awusalele. Ay, futhi uthi ngifanele ufana dam la. Wekumete. Sabe. Wekumete. Uzobuya. Kanti bongamtshelanga yini? Wekumete. Ay, God, ngamfuna Wait. Kumele ifika sizoba khona imovie engeda ngisho. Ngoba usumuntu ama-move nje wena sikaqaqaqa ubukela nje. Bengishiya ngathi Ngize umngani wami la, inkabe mali sathi ngibona nama movie. akhulume naye. Damo, ngifana uDamo. Napho ngibhorekile inkabe yami phela na. Awuze bese sokuba imovie ade ngidownloada ilosho owuthandayo ke lo i-role model yakho ufana Damo inkosi impela. Phuthuma ngapi? Ngibhorekile cabanga lana nje ngihlale nje relaxele nje ngingedwa. Khuleka woza ngabe yami. Yes ngabe yami manje. Sobuka imovie la. Sobuka imovie. Ngabe yami madoda. Wekumete. Kumete boy. Madoda. Mesibona le match yezolo le. Mesibona le match yezolo. Angibesa phela. Ngikadami lo mfana ngingena ngabe ngivuliwe. Ukahle ngabe So umuntu omama. Hayi sobuke move ngabami ngithi nje ngale phone le. Lo abantu Mina understand lokho futhi. yambo. Ukahle ngabe So umuntu omama. Uyabona kumete. Uyabona le ngane kumete bekuqala ukugcina ngithola. Lento yakho kumete yokushaya ivamba ufuna uyiyeka nami. Uyazi into kanjani leyo kumete? Mfandlovu. Ilokho Kumete. Ngathola umsabanye lokho. Khalala. Ngiyabuya ngifaka umasiya la. Ngivele ngibhorekile bengivele ngithi Uqala ngagcinwa ngako kumete. Ngabe kade uphumile. hayi ngizokubona lo mza.
Ushayiselani manje wethu hawu? Mfethu wena ushayiseni. Hayi nawe kodwa asini asabalekile manje ukuthi ubani oshayisa omunye kwenzekaleni naba abantu awubake sibenzeni. Oh abantu. Bafethu sicela ni subscribe la ngezansi. Ya, ni comment futhi ni share Ukuze nizoyibona njalo uma sikhipha content entsha nibe updated. awusini mfethu awubhekele ngabakela nami ngisashonela ngebakela Ubatshele be subscribe. eseyipheza skills